Angmolweni Sanbonani. Hello, my good people. Yes, it is another beautiful episode of Ingwane TV where we give you nothing but the best entertainment ever. Lalela, I am still your host. Inkosazane yenu unomthandazo wakankosi uNhlangamandla Uswelo Khanyamasi eswini. Lalela, it is the 12th of April 2025. Namhlanje sila Ega L kwamasho. Lapho khona esibizo khona uSAPS ezokwenza khona crime imbizo. Lalela, sizostopa icrime lapho. Lalela ke thina siyona ke Ingwane TV. Uma ngabe wena ufuna sifike kwakho indawo sokusiqiniseko sokuthi owakho umcimbi ukeliphezulu qophela leli, do not look any further. Satholakala lapha kuma social media platforms. Lapha ke ku TikTok, ku YouTube kanye na ku Facebook. We are Ingwane TV. Kanti ke lapha ke ku email address yethu it's ingwanetv.p@gmail.com. Our contact number is 072-599-602. Iyona inamba ungasithola kuyona leyo. Lalela ngoba sina singwane media siyabiza bese siyafika. Sesifikile ka L. Asingene phakathi sizwe ukuthi bona bathini kuthina namhlanje. Asibabona. Siyabonga kakhulu. Ngokukhuleka. Kodwa ke kuyonke indawo ngiyazi masifika ekhaya kufanele samukeleke sitshele ukuthi amanzi sesingawaphuza yena ney'gqoko sesingayigqumula sitshakalula. Kodwa ke besicela nje on behalf of ukhansela ozosenzela i-opening and welcome ubaba uVini Dhlomo. Over to you. Part of lo mholi bonke base-police station yaseNtuzulu kusuka kumphathi siteshi ngokwey'hlalo zabo phakathi kanye nabaholi bomphakathi abakhona ngiyanibingelela. Okwami kulula-ke kuthiwa ngizokwenza la ngiphathiswe ubaba uNtshangase ngoba khona omunye umcimbi awumu-attendile la e-sport center ngokuthunywa kwakhe bathiwa hayi then waseyacela ukuthi ngizomela ekuthenini ngizonamukela la kule wadi yakhe. So but kubukeka ngathi khona into engahambanga kahle ekumemeni abantu, but sibabongeke laba-ke abakwazile ukudela abakwenzayo bakwazi, but next time kuyofuneka lehlale MTC kwathi kuze kuswelakala indawo ngoba lembizo yabona nje sindwa. Ngicela ukubonga lapho umphathi wehlelo umphathi wabahlelo babasesho khona CPF yaseNtuzuma ubaba uNatsela ngibingelele umphakathi wonke owakhelele isiteshi saseNtuzuma u-Lieutenant Phenel Ucele. Ngizocela nje before ngiqale ukukhuluma ngizocela ukuxolisela i-management yami eNtuzuma. Uthe nje sesihlelele lonke lolu hlelo lanamhlanje kwathi ngokuhamba kwesonto last week sathola umbiko ukuthi ingxenye eningi ye-management yethu yaseNtuzuma uzoluthola usizo. Usufikile emaphoyiseni sikhona sikunika umseshi well trained ngokusebenza ngomuntu osuke ehlukumezekile. I-conduct yalo mseshi i-very disciplined kakhulu. Umseshi akukho asikujaji awuhlele. Njani? Awujajwa awuhlele. Esocela ithimba lihlelana ukuthi nesokwazi mhlawumbe abantu abathole imali so ukuze kube right ngcono uphinde ubize kanje umhlangano abase-precinct ama-CPF angabona abaningi ababamba ukuthi kanjani amacala abakhona kwi-system amanye angabikho. Umphakathi uma ezovulela umuntu icala, amaphoyisa akahambi yini kanti nomuntu ovula icala ayokugcina isibandana noma athathe igama lomuntu ukuthi uma ngitshela isibandana uzothi uzozibophela. Awuzuza ekubo
wena nomuntu ovula icala nizombona. And okwesithathu ngicela ukubuza uma iphoyisa lizobopha lowo muntu sodwa endlini engekho umsolekile line-right ukuthi kufisha abantu abasendlini. Ohlala nomphakathi isuke umphakathi mawufika uzobika inkinga because into eyiningi ngazi ukuthi amaphoyisa uma kuwukuthi umuntu ulecala ngempela kumele aboshwe. Siyavuma siwumphakathi ukuthi mina ngokwami umuntu uma enecala ngaboshwa ngazi ukuthi ungakuhlalele ngaphandle uma enecala and uma bengazi ukuthi unamacala langaka mina bengeke ngize mhlambe bekufanele ngize ngihambe ngiyobuza umphakathi ukuthi aningitsheleni umphakathi kanti anisho ukuthi khipheni umuntu owubulali. Okwami nje sekukuthi nje ngicela ukubonga bese kubonga Ingwane Media, i-Vibe FM, i-CPF Executive, i-Youth Desk Executive, abamphathi abaseshi, i-FCS umphathi, uLieutenant Cele for availing themselves namaphoyisa wonke nomphakathi-ke wonke ngokufika umphakathi ishathi bafowethu umphakathi ukuba khona kwenu asikuthatheli phansi nidlale ikhulukhulu iqhaza kusazobuyo siyabonga kakhulu ngokuba khona kwenu siyabonga. Again futhi siphinde sinamukele kuyona i-Ingwane TV. I am still your host inkosazane yenu unomthandazo wakwaNkosi uNdlangamandla uswela ukhanya mase esiswini. Lalela njengoba beshilo ukuthi namhlanje sibiziwe lapha naka L sibizwa uyena phela uSergeant Mkubo. Ngiyamkhumbula ukuthi uyena besilokhu sihamba naye this whole way esitshela kabanzi ngalembizo le ekhona namhlanje ngoba ulisana nobugebengu. So right now isipheleleke i-meeting sizule ikhalo zomphakathi sezama complaints and everything. So right now sila naye futhi uSergeant sizokhuluma naye sizwe ukuthi yena indaba yanamhlanje ihambe kanjani. Sithanda sethu phela wena. Uyaphila? Ngiyaphila nani njani? Hayi siyaphila nathi. Sicela nje namhlanje ukuthi usithathe usibeke ukuthi namhlanje kuhambe kanjani. Mhlambe ukhona yena imfinyelele khona ukuthi umphakathi uthole ujabule noma mhlambe usayindlela futhi eqhube ngayo futhi ukuthi sazophinde futhi sibone ukuthi kuyalunga yini noma akulungi. Hayi bona sayistep sokuqala lesi sisithathe namhlanje sithemba ukuthi ngembizo elandelayo ngoba ngomthetho kufanele sibe nembizo zonke inyanga. Exactly. So step sokuqala sisithathe namhlanje siyafisa futhi ukuthi siqhubeka nezinye izitepu nje umphakathi ube mningi kumele. Okay, mhlambe ngokubuka kwakho since kade khona lembizo umphakathi ufika wawo noma mhlambe ama response from umphakathi noma ama complaints from umphakathi noma ukusebenzisana nomphakathi ngabe kuyanisebenzela yini as a because we all know ukuthi we can never stop crime ngaphandle kwe community. So is the community coming along ukuthi isebenzisane nani ngamaphoyisa ngabe nijabulile yini ngokusebenzisana kwenu nomphakathi noma kusacathula nje sizofika kancane kancane nalapho futhi siyacathula nje kancane kuningi kusafuna kwenzekala ngoba bese samaphoyisa sibancane so nje usizo lwamaphoyisa lathakathi ukuthi udinga kakhulu so nje sizothatha step by step sofika la kufuna sifinyelele khona. So step by step sofika la sifika khona because we must live in a free democracy. Siyazi guys ukuthi kumele siphile kamnandi uma ngabe uhlele ekhaya ube safe. Mhlambe constable uma ngabe nje ngizokubuza sesizovala mhlambe uma ngabe kubuthi umuntu lapha ekhaya kukhona ubugebengu abubonayo ukuthi there is a number. So I think it's very wise for us ukuthi silokhu sibakhumbuza ukuthi iziphi indawo abangaya kuzona noma inamba abangayithinta uma ngabe kubuthi mhlambe kukhona ubugebengu ababona emphakathini as you said ukuthi umphakathi muningi kunamaphoyisa. So obviously umphakathi wona ukudinga ukuthi kube wona oreporta kakhulu kumina. Mhlambe bengenza kanjani uma ngabe kukhona ubugebengu ababonayo abafisa ukuthi babereport? Ikhona inamba engakhokhela u1011 uyakwazi ukufonela lo namba noma ungangazisho igama lakho uma nje uzosindawo lapho kukhona amaphoyisa afinyelela sibe nayo ke futhi nenamba engena direct e-charge officer sentuzo 031 321 4393 leyo namba ingena e-charge officer nalapho futhi uma ungafisa ukwazi igama lakho uyakwazi ukuhla kukhona futhi nento elapha e-charge office kuthiwa impimpa hotline lapho uyaskena nje uhambise awubuka amagama akho lutho ubhala indawo yalapho ufisa ukuthi amaphoyisa afinyelele. Ake nizwile ke okho
singakadedeli nje kunento engengayizwa yama body cam from SAPS asazi noma sikonfirmiwe noma ayikho kodwa into esizwa nje ezomphakathi ngifuna ukwazi kwena ukuthi mhlawumbe into ekhona noma into esakhulunywa noma mhlawumbe into ehlambelisa mesingake nje ngumphathi wethu sithuthi sahlambisela okay nizuleke emphakathi wami lapho emakhaya ukuthi uthi nokhosabo nizule inamba nathi ke nayo lesingwane TV sizoyifaka la ezansi ku screen ukuthi whenever uma ngabe libona nje ukhosabo Mukubongo bese niyabona ukuthi inamba zikhona ezizokufana nithinte umphakathi wethu umphakathi ngani kanti namaphoyisa futhi asebenza umsebenzi ubalula uma ngabe esebenza nani lalela sikhona thina nokhosabo Mukubongo sila sizolwa nobungozi obukhona emphakathini sikhona singwane TV asenze kanje siyabonga